Igama ukhetha ukuthula wakamchunu. Ngihamba no iminaji nkosana yale ekhaya. Njengoba sihlangene la ekhaya kababa umakoti umacele uzoletha umbondo. Umbondo lo uletha kumamezala abaphilayo nasebadlula. Kuwusiko lethu ukuthi umakoti mangabe kade kuzocelwa kulotsholwa ebese ke ezobonda aphinde futhi abe. Lo wala ekhaya ke uhlangene kabili, uhlangene nengqiwa masondo ngoba sakhetha ukuthi asikuhlanganise ngoba sibuka ukuthi isikhathi esedlulisa asuke kwaba nezingqinamba ethisa sesikhetha ukuthi cha asikuhlanganise ngalolu suku la namhlanje. Ibona ke lokho ke sizokwenza ke la ekhaya likababa uJijelas. Ngiyafisa ukuthi ke ngiyibongele nami kumama wala ekhaya intweni ke sesidlule kuzo kuze kuzofika lo suku la namhlanje. Bezikhona neziwombe kodwa ke ngiyethonga noNkulunkulu emuhle naku sikhona manje. Kuningi nje okuhle sisikwenzile ngoba naleli ikhaya njengoba likhona limile lezi indonga nje engicabanga ukuthi nisazolibona uyena lo umacele ube negalelo elikhulu futhi ke ngezifiso zethu kukhulu la sisafisa ukuthi sifinyelele khona. Sinethemba ke lithi uNkulunkulu uzosigcina sifike lapho sifuna ukufinyelela khona. Unonkanyiso wakacela ushadele kaMchunu. Namhlanje bekusuku lokuzoletha umbondo kaMchunu. Ngizobonga nje umyeni wami ngakho konke angenzele khona kuhambe kahle. Ngibonge nabantu bacele abangisupportile no bantu bakaMchunu abangimukelile. Ngiyabonga kakhulu bondaba ezitha.